Duke zakhala ehawini mzonza khanya mina kofihlo nonyoko wemama ungichathi uyangihlokoloza yahleli la ngithe namhlanje yagaywa-ke le khaya ngithiya ngihlala emnyango. Ngathi angiphume, ngathi phuma ndoda, bathi phuma dokotela, phumela emnyango sikubone. Ungacashi khona abantu abakoletayo. Nyangenkulu. Niyaphila kodwa? Eyi sikhona baba. Amadoda siphuma emakhaya kade sisempula iy'hlahla. Inyanga iphakathi ehlathini. Phela inyanga-ke yena umuntu olapha eflethini akubona ukugqoka uthayi. Iyomba Enye into leyo. ivika iy'nyongo. Iyahuzuka. Ikhotha iy'hlungu yongena ehlathini iphathe ugwayi amakhala uthele lapho ukuze iy'nyoka zikhathale. Uzwile yini? Ithi lapha abantu seyivika iy'nyongo ngala. Sibuya lapha sijuluke semanzi. Kwenzekani lana Nyangenkulu? Ngiyabona uphethe induku enzima kakhulu. Ningizimu ne-Afrika. Iningizimu. Ningizimu umuthi. Ningizimu Afrika. Ngiyothakela abantu ba. Ngithe nje kusuka nje manje bathakela abantu bafika vele abalashwayo. Baningi abafika beze kumina. Kodwa khona ngithanda ukuthi ngibathakele. Kwenziwani lana? Yini ingizimu? Sakuqonda komuntu ngomnyango. Ngathi sibaningi. Khona abazenza mina la. Kufanele kucace ukuthi ubanike mina. Ukuthi uMakhandla lo wazi umuthi. Khona uMakhandla ongazi umuthi onemali esheshayo. Mina yilo ongena ehlathini. Owazi umuthi. Ophatha umuthi. Hayi iningizimu le-Afrika. Iningizimu Afrika. Iningizimu lephethu ngizobathakela umuthi omuhle kumuntu osuke ethi uke emsamo ushisa impepho. Ushisa impepho? Yebo, ushisa impepho emsamo. Umuntu osuke engamela ngisho umuntu oshisa impepho emsamo umuntu enizwa ngaye. Nizwa ngaye. Nophethe umbhobho nophethe iswebhu. Somndeni. Kulo muntu nenduna ngikade uphethe abantu emsebenzini. Yebo kanjalo. Umuntu usuke kanjalo-ke lowo. So-ke manje ngizobathakela umuthi ukuthi mina noma ngathiwa-ke awusekho-ke lapha ekhaya. La emsebenzini la ukhona la uthi uphethe khona. Sondela enyangeni. Ngale kokuphatha uma ukuthi umuntu osebenza namadoda wabona ukuthi angathi asile. Akakwazi ukucindezela uhlezi ulapha. Yezwa. Lo muthi lo uningizimu uhlanganiswa nomuthi ekuthiwa unongamela iziziba. Unongamela iziziba. Uyabona lo muthi ofika ungamela isiziba ufika usivala. Makufike wena kuthiwa hayi-ke mase kufike yena. Cha phela nemindeni nabafowethu khona abafowethu ngoba naku besebenza kahle bona. Akusebenzi-ke lo. Kuyimina engiphethe impepho la ekhaya ngenxa yokuthi yena banowoletha usebenza lapha yena. Uhamba ngemoto enesonto ayisebenzi. Ezinye zeyiziba lezi efanele zingameleke. Zingameleke ube ngaphezulu khona nemali ube ngaphezulu. Uyayizwa-ke? Unongamela iziziba nawo ungena la. Ayiseyimbili manje. Seyimbili imithi. Sizofaka umabusane. Umabusane. Indoda ebusa yodwa qhwaka. Sikhuluma ngalo muntu obukele le video. Lono nenkinga ozazi kumehlela akalaleleki yena emndenini kodwa ushisa impepho. Akalaleleki yena. Phetheka kancane. Iningizimu umabusane unongamela iziziba. Okay. Yes. Nongamela iziziba. Umabusane uningizimu lo nguvizile. Yes. Lo mithi-ke lowo uyayisokha emanzini ashisayo. Mase faka imali ishumi. Imali emhlophe. Yes. Uma sezophalaza ngawo. Mephalaza uphalazela phezulu konyawo lendlovu. Hamba ofuna unyawo lendlovu. Kodwa konke lokho indlela sengimileke lapho sole enyangeni. Sengiyama ukuthi masophalazela kuhamba kanjani kuyali. Kodwa sikhuluma ngomuntu ofuna ukulungisa indawo yakhe naliya position yakhe yokushisa impepho emsebenzini nala engameleke khona ukuthi lokho yebo ungakwazi ukuza kumina zithakele. Mase utshela mina ukuthi yadlala kanjani induku. Ngoko nayi inamba kodwa manje nemibuzo ongangifonela ebusuku. Ngilele ebusuku ngiyaphumula ngisuka ngifuna ubamkhulu bafike ngamaphupho abaphazamisi wena. Kuningi. Udinga usizo lenyanga. 031 065 00 86 asiphinde 031 065 00 86. Ihlangane lapho nje uthole lo number ya WhatsApp oyithola uma ungifonela kuyiphi kule number ukuze ungahekeki. Eka WhatsApp. Azothi me WhatsApp akuyona ku video call. Aphinde abone lo muntu ombona lapho. Akubone mina kanje, nginyakaza kanje. Ungavezela isithombe, ubone mina. Ngeke Nyangenkulu ngoba uNyangenkulu ngicela sidlule la inamba usuyikhiphile. Hey papa yini. Facebook utholakala kuphi? Utholakala Facebook bakithi bepage. Epage hey nina. Ipage. Facebook DR Makhandla Labovu avuthayo. uTikTok DR Makhandla Labovu.
khona enye lenkundla le YouTube. YouTube phela vele uya ku-YouTube DR Makhandlela Abovu Fuze Traditional. La zofika bethole khona yona le nyama. DR Makhandlela Abovu Fuze Traditional. Hayi le vele ithatha iy'thombe zakho baba bese. Asibambe baba. Inyanga imini.